Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning this team and his guys the same. Ngithunyiwe-ke futhi nayo indaba ingoMakhwela. uMakhwela wedade ngekusizwe vele khuluma thina la ko-YouTube ey'nkundleni zokuxhumana sikhuluma sodwa sibuka indaba yakho ney'gcebhe. Sibuka indaba yakho la ney'mpahla ongayithola usuyishisa ungayishisi iy'mpahla zakho. Lapho dade yade siqalaza nabo le ko-season 1, season 2, 3 sathi hawu. Kwake kwaba nje. U-season 1 no-season 2 befika. Hayi impela bebeshaya iy'ngubo ezinde nemhlonipho namaduku. Kwathi-ke i-TV yathi i-TV buyani bathi mase bebuya kwaqina kwi-makeup. Yabo bebengabaningi kakhulu kwi-makeup kodwa beyikhona. Bekuyamaduku abevela bevela nje amaduku aningi khona mangathi kuyahanjwa iduku libe khona usho ukuthi beqinile la ku-traditional wife yabo kuleyo level. Makuqhubeka isikhathi lasala iduku. Makuqhubeka isikhathi ziyashintsha iy'nwele. Makuqhubeka isikhathi iyashintsha i-dress code. Manje sibona ukuthi njengoba sekuwu-2025 wena Makhwela ufika nawe awungasheshi ukulahla amabhuluku akho lawo ulahle iy'keti zakho. Awulinde kancane kungenzeka ubumodern ngoba manje sekunobumodern wife kakhulu kulobo bakho-ke ngoba vele neminyaka yakhe ithini ezinye iy'mpahla usangayisebenzisa. Nibonile guys bafika befaka amaduku abasawafaki nhlobo. I-makeup bengayifaka kakhulu sebeyayifaka kaningi. Banabathungi abahlukahlukene. Lukhulu nje ushintsho olukhona from season 1, 2, 3 uzoqhathanisa no-5, 6, 7, 8. Manje uMakhwela engasheshi ethi hayibo ngiredi ukuyeka ungayeki. Awukubuke mhlawumpe okunye ngeke kunakeke. Nomseleku naye lobuya bu-advocate for isintu nesiZulu sekuyaye kube wuye oshoyo ukuthi akusona ngesikhathi sakudala ezinye izinto kanjani. uMakhwela-ke ngaye iy'mpahla zakhe engasheshi ethi wena sengiyakupha ingubo eblue ne-green enika abangani bakhe kanti iy'ngubo zakhe uyayithanda futhi usengayisebenzisa. Sibonile noma yeni bavela namabhlukwe. Lela bhlukwe lela uMakhumalo kathiwa akangashuthi ngalo akajike ephindele ekhaya uma yena unalo waligqoka naku-social media. Mina ngibona ukuthi mhlawumbe nakuMakhwela ezinye izinto ngeke bemnqabele. Engasheshi naye efuna ukuzenza yabona. Efuna ukuzenza leya nhlobo yomakoti. Akalindi kancane i-wardrobe yakhe engayimushi. Nesibabaza ushintsho. Hhayi sabona ukuthi hayibo uMakhwela mena 26. Lezi ezinye iy'ngubo zakhe ey'fike emadolweni akangayilahli. Akangaphisani ngazo lezi ayithandayo akayipheke e-suitcase-ini. I-suitcase ahambe nazo lezo. Mhlawumbe uyothi efika lapho kungababazeki. Makhwela abantu. Bese Joshua lokho hayi into etheni ngoba siyabona ukuthi hawu ushintsho lenzekile. Befaka amaduku noma besendlini bebonke iduku luyikhona sibona ukuthi indaba ithi traditional wife. Kwangena imali shuthi imali yasilifaka ushintsho. Kwase kuthini more than traditional wife. Hayi manje sekungathi wenza lokho okuthandayo uyabo. Manje uMakhwela ngathi ufike nokusebenza bayasebenza-ke bonke. NoMakhwela-ke engasheshi yabo ebambe lezi izinto ey'khulunywa kade ey'balwa kudala kanti sekusetshenzwa ngendlela entsha. Iy'mpahla zakhe engathi zizosebenza ngoba amajini bayawagqoka. Uma ngabe sezokwazi umseleke emtshela ukuthi
engagqoki kanjani, wathi uma ngabe akayi-understand leyo nto ngoba wambona egqoke kanjalo. Kodwa manje usemtshela ukuthi akangagqoki kanjani. Nathi asisho ukuthi uMakhwele engagqoki kanjani, sisho ukuthi engalahli zonke iy'mpahla zakhe ngoba kungenzeka lawo majini akhe awagqoke ngoba uma ngabe naye angade eyigqokile ijini, noma yena ade egqokile ijini, noma Khumalo uyawagqoka amajini manje. Nanga uMacele yoshabeni ngamabhulukwe. Hawu bakithi uMakhwele. Yabo indaba yaMakhwela yona angazi ukuthi isenze njani, khona into esenzayo yona eyakhe yedwa uMakhwele ngezathu esingakwazi ukuyichaza la ku-social media kahle ngoba kunepolitiki. Sibalekela leyo politiki. Ikhona kodwa into enendaba yakhe. Ngabe ukube siyakwazi ukuyihleba sifihla amagama besizokwazi, manje asikwazi-ke. Sisaba ipolitiki ye-social media. Ngoba kuyapolitika. Wemelo, ubone ukuthi ayibonile nibalekela iqiniso kahle kahle yini inkinga yenu. Manje uMakhwela-ke solobu sibuya ney'yalo ey'nje ey'ncane. Sisibambe khona okwenzeke ku-TV show sathi hhayi Makhwela ungakhiphi zonke iy'keti zakho. Zigcine khona ezinye iy'cephu oy'thandayo ukuthi hayi lesi ngeke ngisilahle. Ungasilahli-ke nawe. Yeyi. Ukuhleba kumnandi kodwa kunento engekho right. Ngiyaku-understand-a lokho. Ile nto engiyicabanga ingihlekise manje. Ukuthi ngeke ngikwazi ukuyikhuluma la. Ezinye izinto ayihleba ku-social media. Ngiyabuyilekho. Ukuhleba kunento e-wrong. Makhwela-ke bekuyi-message yakhe le. Omunye engadinwa yile video. Kusekuningi ngoba khona ney'gaxa ey'phumayo. Ngiyababaza nje comment section ukuthi abantu bayithathaphi le nto abayikhulumayo. Kodwa ngoba bayikhuluma-ke bayikhulumela nami sengizoyixoxa nami. WeMakhwela uzwe ikuthole le video noma ingakutholanga sesiyaxoxelana nje ukuthi hawu yazi kube noshintsho. Bye.